Sanibonani babukele makhaya. Ngibingelela onke maQhawe ezindaweni zonke. Umhlaba wonke. Ngibingelele abalandeli bami eindaweni zonke abahlala nami njalo. Bethi cha lolu hlelo noma lenkonzo iyababusisa. Ngiyanibingelela eindaweni zonke nakoNgcobo, Eastern Cape, eKapa lodumo, Zulu Natali, awungabala ngithini Mpumalanga, Cape Town, indawo zonke, Swaziland. Ngiyanibingelela, siyabonga inkonzo ebesinayo. Kakhulu simbonile uNkulunkulu eba namandla, abantu bephiliswa. Ngiyanibingelela nonke ebenikhona, uNkulunkulu makenze njalo. Nithola isibusiso leso umprofeti aniphe sona njengoba besinenkonzo. Zulu Natali, sanibonani Zulu Natali. Ngiyanibingelela Vryheid, ngiyanibingelela Mfunzini, ngiyanibingelela Ntsolakahla, ngiyanibingelela Nguthu, ngiyakubingelela Nongoma, uLundo luMahlekihleki, ngiyanibingelela Newcastle, ngiyanibingelela Mnambithi, ngiyanibingelela Durban, ngiyanibingelela iKwaZulu Natal yonkana. Nangumprofeti usethelekile kwaZulu Natal. Ngithi abaphelela abantu kwaZulu Natal ngomhla ka 5 and 6. 5 and 6 zika August. 5 and 6 zika August. Umprofeti wenu uzobe lapha ekhaya eNtsolakahla eMondlo eMvunzini ekhaya kwaXaba. Umprofeti wenu kwaZulu Natal uNkulunkulu senikhumbulile ukuthi ngifike lapho kwaZulu Natal ngizofikela ekhaya kwaXaba eMvunzini ngomhla ka 5 and 6 August. Ngithi wena ofuna ukuzobona umprofeti, ngifuna abagulayo, ngifuna abantwana abagulayo abaphethwe imimoya, ngifuna abantu abagula emzimbeni abathi sesihambile. Ene uNkulunkulu ngizokuprofeta, ngizokutshela mina indaba zakho, ngikutshele futhi ukuthi kunakelebe, ngiphinde ngikulungise. Ngithi ngomhla ka 5 and 6 abaphelela abantu lapha ekhaya kwaXaba la ngizalwa khona eMvunzini eMondlo, Vryheid, Ntsolakahla. Fona njengamanje nanka amafoni. Ngithi ngiyohlala 2 days kodwa ngicela ufike ngoLwesihlanu. Ngicela ufike ngoLwesihlanu, izobe ikhona indawo yokulala, phatha ingubo yokulala. Ngicela ufike ngoLwesihlanu noma ungaze uhambe ngeSonto ngoba umprofeti ngeSunday uzobe eqoqa ekseni, uyobe eqoqa ngeSonto ngabo 10. Ngiyosebenza ukusuka ekseni ngo10 or 1 umprofeti uyobe esuka ekhaya eMvunzini eseze ekhaya elikhulu eJohannesburg, Doringfontein. Ngithi wena usuka kwaNongoma usuka eThekwini, fona njengamanje, funa ulwazi njengamanje, ungafika ngoLwesihlanu uyolala kwaXaba. Ngiyobe ngilungisele indawo yokulala ukuthi ufike ulale, phatha ingubo yokulala. Ngifuna ukukuphakamisa, ngifuna izinto zakho zikhanye, ngifuna ungiphathele umhlabathi wasekhaya, uphathe umquba weinkomo zakho, phatha umhlabathi. Kunezinto egijimayo, awulale ebusuku, ngifuna ungiphathele umhlabathi nomquba weinkomo zakho. Ngizoyikhipha lento eyenza ukuthi ikhaya lakho lingaphumeleli. Abaphumeleli abantwana bakho kumnyama, uyasebenza awunamali. Ngifuna inkonzo yokuphahlaza ukhamba. Nalukhamba, inkonzo yokuphahlaza inkamba zabathakathi. Ngifuna wena okwazi ukubhala, ungibhalele inkinga zakho zonke, ngiyobe ngiyishisa, ngiyobe nalukhamba.
ngiyobe ngiphethe ukhamba ngifuna inkonzo enginikezwe esimoyeni umvelnqangi nakwelamathonga nangesipho sami ngizobe ngiphethe ukhamba inkonzo yokuphahlaza ukhamba lobumnyama la kwafaka khona amagama wenu ungakazalwa kwaphehlwa amanzi amnyama amakhalabashi ngizoqoqela mina ngithi ngomhla ka5 and 6 August ngimema bonke abantu ngiyabamema emagumbini omane Swaziland fika ngolwesihlanu nginayo indawo yokulala uyofika ulale ngolwesihlanu ngoba mawufike ngomgqibelo mhlawumbe ngeke ukhona wena osethekwini kuphi fika ngolwesihlanu ngiyobe ngikulindele ufike ulale futhi ungayihluphi ngokudla uzobe usekhaya kwaXaba lapha engizobe ngikhona ngizobe ngikulungisele yonke into ngizobe ngihlabile ngizobe ngihlabe izinkomo ngithi mina mfundisi ngifuna wena mfundisi wena usebenza ngabantu umakhosi uyinyanga wena ikhwama zakho wathwasa wena wasuthwetshulelwa ugobela wakho wathwebula awusebenzi awunandumba ngifuna ufike ngizokuvula lento abakufake yona abakuvala ngayo ngimema izangoma ngibema inyanga ngibema abathandazi ngomhla ka5 and 6 zika August kwaXaba emvunzini eMondlo phansi kweFryhead ngimema nquthu Nambit Newcastle 2 days ngomgqibelo ngizobe ngiphethe nabaculi engizobe ngibaphethe engingakeze ukubasho njengamanje nabasebandleni enibaziyo ngizobe ngibaphethe nabanye abaculi ngizobe ngimise itende elikhulu ngimema wonke umuntu kuzobe kunabaculi zibuya mvunzini awumncanyana Mondlo awumncanyana Friday awumncanyana ngimema wena phoyisa awunamali ngimema wena nurse ngimema wena traffic ngifuna ukuphakamisa izinto zakho zikhanye zilunge ngithi mina ngizobe ngiphethe nangumageza la ngizobe ngiphethe ioil ngizobe ngiphethe amafutha engizobe ngiwalungise special ngilungisele umnikelo wakho wamafutha ka200 rand lamafutha ngiyokutshela uyawasebenzisa kanjani 200 rand ngizowakhulumisa lento engifuna ukuthi yenzeke nalento oyifunayo ngizokunika yona ngomhla ka5 ngimema bonke abantu ngimema wona khansela ngithi nduna yami engiphethe lapho uMagobane sengifikile khansela lapho sengifikile athatha baphila abantu uNogwajakagesi lo umprofeti wabantu okhuluma ngedlozi okhuluma ngomsamo sengibaphakamisile abantu wena waye ungafuna ukuphakama ngizokuphakamisa ngiyobe ngiphethe inkemba enibona la ku television ngizobe ngiphethe inkemba ngizonibusisa ngayo ngimema uthisha ngiyakubona uthisha awutholi mntwana wena izinto zakho zimnyama ngithi mhla ka5 and 6 hlala la ubuke ngoba ngisazoza nezinye isimemezelo ezibalekile ngifuna ukuphahlaza inkonzo yokuphahlaza ukhamba lobumnyama la kwabizwa khona amagama wenu nomndeni wakho ngifuna uphakame wena ube nemoto ngifuna uphakame uthola ipromotion ngifuna uphakame wena uyekele kulokhu uba ummisi ube uthisha inhloko ngifuna uphakame wena uphatha isikhundla wena emsebenzini uyitraffic cop uyiphoyisa into zakho zimnyama ngithi mhla ka5 ngithi ke ngiyakumema lapho fika wena ungafika ngomhla ka4 kuyobe kulesihlanu umhla ka4 ungafika ngayi4 ulale kwaXaba uvukele kwaXaba phathi ingubo yokulala ngizobe ngilungisile nokudla ngizobe ngihlabe izinkomo ngizobe nginebandla lasenqabeni elizobe lehlile lizokwenza umsebenzi othile ekhaya kwaXaba
musu kuhlala nenhlupheko ngifuna ugijime ngemoto ngifuna kube khona ukuthula ngifuna izinto zakho iphakama umprofeti wabantu la ankokotelwanga la ngithi ke mina njengamanje khanyseleka ngimeme emagumbini omani omhlaba ngomhla ka5 and 6 ngifuna abagulayo ngifuna abaphethwe amakhanda ngifuna onenkinga woza ngomhla ka5 prophet wabantu lo ngizobe ngiphethe ngisho ishoba leli engaliphiwa amadlozi wami amathonga wami ngithi ke prophet uyangithanda kakhulu buka nje ngiyobe ngiphethe abaculi zobe sibuya kuyobe kudliwa inyama ngithi ungaphuthelwa Dr. Xaba prophet I love you ngiyanithanda kakhulu God bless you modimo akuhlono no fatsi kyaleboga bye bye buka njengamanje thank you Oh,
Ngiyabingelela. Ayikho into ebuhlungu njengokuthunywa. Ngoba uma uthunyiwe If you are sent, uke ukhulume into abantu abangayithandi. sometimes you speak things that people don't like. Futhi ukhuluma naphambi kwezitha zakho. Again, you speak in the presence of your enemies. Uma umoya kaNkuluNkulu ehleli phe kwakho, If the Spirit of God has infiltrated you, uya ungakhuluma intando yakho. you don't speak your will. Futhi awukwazi ukwala. There is no way you can refuse. Mayekuthuma kuyisitha sakho, uyahamba uyoma usitshele lokhu umoya kuthumako. If you are sent to your opponents, you are obliged to go and speak the will of God. Uma sizwa ihistory yama-Israyeli, What we heard about imbali of the Israelites, khona indoda kwakuthiwa uMoses esayifunda ngaye eBhayibhelini esikoleni, there was this guy called Moses. We used to read about him. kwi-religious. Ezenko. Angazi-ke noma isafundwa ney'koleni Whether i-religious. still reading it, I don't know. Le ndoda yathunywa This one was sent ukuthi iyokhulula abantu. to go and liberate people, Yathunywa esizweni sent to the certain nation sakwa-Israyeli esasithunjwe e-Egypt. of the Israelites from the Egyptian Kwakune- land. Kwakhona isiqhwaga There was this gingetic body guy okwakuthiwa uFaro called Pharaoh, esasithumbe leso sizwe leso. captured them. Ngibuwa ka-history. I'm speaking about Umla. NgesiZulu ngikhuluma ngehistory. In Zulu, we are speaking. Ngangingekho futhi lapho. I was not there. Futhi uMoses akimtsibi. Moses, I don't know. Futhi phakathi wena ngekho maziyo. Among you also, no one knows this guy. Futhi bonke laba bantu esikhuluma ngabo kule ncwadi All the people that you are reading about in the book, lesifunda njalo we read it eBhayibhelini. always called the Bible. Akekho wazi laba bantu. No one knows these guys. Ngiyakholwa futhi ukuthi babe khona. I believe that they were there. Njengoba ngikholwa futhi ukuthi bakhona okhokho bami engingabazi I ababe can khona. believe that my progenitors, predecessors of mine were there. I-problem ekhona Kinga, there is there. laba bantu laba abakule ncwadi People in the book, sifunda ngabo every Sunday, every day. we read about them. Wonke amasonto, zonke iy'nsuku. But emaphusheni ngeke Our ubabone. dreams, they cannot visualize them. Noma ulele ebusuku Sleeping at night, akekho umuntu oke wafika kuwena nje. Ngikhuluma no iqiniso la one ngoba arrived to you. iqiniso I speak uyalithanda the truth, like noma it ulithandi. or not. Ngiyazi ukuthi la emhlabeni sekuphilwa you're on ngokuthanda earth. amanga. People like lies too much. Nezikhuluzeni eziliphethe Superiors also are like that. zithi noma zenze kabi Even if they do ezinkantolo something zisapotwe. there to the courts, Umuntu ubone They'll be nje ukuthi favored. lo muntu unecala. this one is incriminated. But uzwe kuthiwa lo muntu usekhishwa This one akanacala. is released. Ubone ukuthi This lo one muntu is unecase vindicated, yet is released. ngenxa ukuthi kuphilwa ngamanga esikhathini Because samanje. people rely on the lie. Khona ngisho imshado eme ngamanga, married. nothando lime ngamanga. Elopements and loves Khona are there, uthando olume nje depending on ngemali. lies through the money. Alukho uthando imali. There is no love. Only the Uzokwane money. kaphela imali When uyobona the money ukuthi hayi is lolu not uthando there, belungekho. oh, it Inkinga was not bekukhona there. imali. There was money involved. Iqiniso kabantu emhlabeni abalifuni. People on earth don't like the truth. Manje ke mawuthunyiwe phakathi kwabantu If you send among the people, ukhuluma lokho umoya you speak noma umvenqangi the will of God and the noma Spirit, ithunywa the ezisebenza phakathi kwakho. messenger that are functional inside you. Kumele ukukhulume You kunjalo. should speak as it is. Wenzela ukuthi wena uyayihlaza This ukuthi umzukwane because wokuphela you kwaze are ukuthi wena purifying walibeka yourself. iqiniso phambi This is kwabantu. what you disclosed among the people.
ngoba ithi enye incwadi The other book says, eyabhalwa khona le kwaJuda authored by the other guys on the other side. niyakulazi You're iqiniso going to comprehend the truth. uma seniqeda ukulazi After iqiniso knowing it, liyokunikhulula it will liberate you. njoba ngilapha nje phakathi kwenu As I'm here among you, ukuze ngibe la for me to be in your presence, ngazi umhlaba wonke to be known all over the world. angazi kwenzakalani I don't know what is happening. laba bantu ongazathi balahliwe People that rejected, engazathi sebehluleliwe also adjudicated, ngisho emndenini yabo then their families, laba bantu ababukelwa people phansi that are being undermined. angazi ukuthi why uNkulunkulu laba bantu abathande kangaka He likes them this much. laba bantu ababizwa ngokuthi nje People are being bayinatini called abayilutho. laba nje abanegama People elibi that have all tarnished laba nje name. abalahliwe Those that are rejected and uzokhumbula tarnished. phela ukuthi uMoses Remember Moses. uNkulunkulu wamthanda noma God eselahlwe loved him. emanzini He was even abandoned there by the riverbanks. phakathi kokufa nokuphila amanzi efakwe Shivering on the emanzini brink of disaster. Waters Kodwa, are long. uNkulunkulu waba naye. God was with him always. ake ngikhulume a history Let me speak about umla of South Africa of Mzansi Afrika. mawungabheka If baba you can Nelson you Mandela observe Father Nelson Mandela. sasihlabelela Oh, sing. ngoba kumele sixoxe ngamaqhawe We should akithi discuss about our singagcini heroes. ngokukhuluma We must ngezinto speak zabezizwe about things of the esingazazi. foreign Ake sikhulumeni nations. ngamaqhawe akithi. We need to talk about our heroes. sikhulume ngabantu Speak about people abanikela iy'mpilo zabo baningi akuyena uMandela khona okuphelezi Dr. Mandela is not Baningi. alone. Dr. obaba usobukwe Sobukwe Baningi, and Solomon Buthelezi. Mahlangu. Solomon Mahlangu. Abafa. One of them died. khona ingoma esasecula We used Yayithi, to. asimbonanga asimbonanga uMandela thina laphe khona laphe hleli khona abanye baqala ke manje uthini manje Oh, umprofeti what is he saying? He's khuluma confused. I'm ngeqhawe speaking elizalwe about the eAfrika hero of the ziningi ingoma Africans. ezikhuluma ngoshene And you speak baba about usobukwe Baba Sobukwe. Solomon Mahlangu Please, Mangosuthi abantu Solomon ababelwela umuntu Mahlangu. njani omnyama People, African egqilazwa people izitha oppressed by the opponents. awubheke bheka lo muntu owayesebumnyameni Used to be in a tenant process. lesi simo obhekene naso Condition that we are facing with la ngathi khona impilo life iphelile kuwe coming to an end. la khona abantu sebekulahlile People rejected you. la khona abantu bengakukhulumisi People don't want to liaise with la you. khona abantu sebekujajile People bakuhlulela already adjudicated you. ngisho emndenini wakini Then the bakuhlulela family took decisions against you. awusenalo You izwi don't mawuthi have a word, uyaphawula anything to say. uphawulani ngoba Oh, what unalutho is it that he's saying? He's in a state of indignity. uphawulani ngoba Oh, what I'm usebenzi saying, we're unemployed. abantu abaphawulayo People that bayaziwa la themselves ekhaya are wena mawuthi unknown. ubekizwa If you're unalo trying to say anything, nothing. sebekujajile Oh, so hluleli already. don't judge anyone Awungahluleli ma. la emhlabeni Yeah, on earth. uyothi uyahlulela kanti uhlulela umuntu othandwe le ngasesimoyeni That is loved on the realm of the spirit. othandwe uNkulunkulu People loved by namathonga wakhe God and his or her ancestors. awubheke Nelson You Mandela see, Dr. Nelson Mandela, izitha zazimhleli la enemies were upon his shoulders. kodwa But ekugcineni at the end, baba Nelson Mandela Father Dr. Nelson Wamthatha Mandela, uNkulunkulu. God wambeka la elevated him. wajika futhi waphatha izitha Says, let the nations and the enemies, izitha lezi ezimbophile zamfaka eprison him, bambopha there in prison. kukhona izitha engafuni ukuthi uphumelele Enemies that want to engabathakathi get breakthroughs, Khona they are izitha called phakathi emndenini witches wakini. among the family of yours. eyikhona ngaphakathi And they're emndenini inside. eyiphethe umuthi They're having a Oya nazo sorcery emsamo. charm, going to the ancestral platform together with them. ezikubophile You are captured.
zibophe ngisho umsamo wakini ngisho ikhala kini namanje isekhona Even now they are still present. kodwa But ngiyaprofeta I prognosticate uzophunyula kulesi you're simo gonna escape these people. ngelinye ilanga One day, sikuphi khona namhlanje where are we today? ababethi nothing Oh, hello. namhlanje baguqa phambi they kwami are bowing in my presence. zonke izinto Every day. semhlabeni la Yeah. Oh, this is earth. omunye umuntu ungambukeli Universe. phansi Do not undermine other people. noma ngabe uhlanya noma ngabe uyagula And noma ngabe ulambile noma nganalutho starving, the state of indignity. yazi You must be aware ukuthi that uNkulunkulu God nezithunywa and the messengers, izinto bayishintsha They can alter any situation. asikho isimo there is no condition. ngeke kuhlale kunje It cannot be always like this. ingqondo yakho Your mind Ngenxa set yenhlupheko. because of your suffering. ubona umuzi wakini You ufa see your home is getting destroyed. nendlu yakini yokukhuluma Home eyithempeli lakini where there is your tabernacle. ayikho ekhaya It's not there. iyafa It's getting break Kodwa ukhona. down, yet you are present. mina ngizokhuluma kuwe I come to speak to you. konke kuyenzeka Everything is possible. phela ungacabanga ukuthi ngoba isilungu ungasazi Don't ucabanga ukuthi understand kumnyama la English. It's dark. I know ways. ngeke uze ungihlebe You cannot criticize me. Ngiyafunda. You cannot criticize me. ngoba uNkulunkulu Because God mayikuphi isiphiwo is giving uphinda a kuphe gift nengqondo also. ephaphemayo The wisdom will be included. akeke abantu No way. akeke uNkulunkulu akuphe God isipho give you a gift sokuphilisa abantu to abese serve kuncisha people, then isipho he sanction sokuhlakanipha you to be wise. why ngisho njalo Bongani, I'm talking like that. ukuqala kokuhlakanipha No of wisdom ukusaba uNkulunkulu is to fear the Lord. ukuqala Commencement kokwazi of knowledge nokuhlakanipha and the wisdom nokuqonda and the comprehending ukwesaba is to fear ngoba engqondweni in your mind ngoba kuNkulunkulu God. konke kuphelele Everything is intact. uma umuntu If a person enobuNkulunkulu is got godly thing, usuke ehamba this nezingelosi one is got angel Zikamoya. in spirit. abanye bacabanga ke manje yini People ingelosi think, oh, what are those things? What are the angels? abanye bazi ukuthi ingelosi Know namaphiko that they know the winged angel. angithi nafunde encwadini That is ukuthi how ingelosi red namaphiko angel has got wing. imhlophe Whitish umlungu is a white woman. or usathane a naye man. unamaphiko kodwa umnyama Devil is dark Unjengawe. and African identical to awubheka you. ukusa Blue or kwabamhlophe clef or basithatha thina basikhanda sibe they usathane work us to be like Sibe devil, nomsila. like having a tail. bese kuthi bona bayikhande babe Themselves, they make izingelosi them to be like Ngiyakhuluma la angels. iqiniso I'm la. speaking the truth as it is here. ngiyazi njengamanje I know right now. khona abangibhekile People are watching me, viewers. wonke umhlaba All ungibhekile over the world, they are Kodwa viewing this mangila. channel where I'm here. angisukhuluma manga Cannot speak the lies. ngoba uma When ngikhuluma I'm speaking, kunento ephenduka there's phakathi kwami esifubeni sami something ethi talk it I kuluma, state it. ngikhuluma iqiniso Oh, speak the truth likamoya of the spirit. ngikhuluma iqiniso I speak the truth. yini ingelosi What is an angel? inamaphiko Is it winged? ubani osekwayibona imvakashela Ever seen the configuration of the angel? ngifuna ukubuza umbuzo Can I ask you something Engizobuza la. that I want to ask among you? ubani oke wabona Who uNkulunkulu has ever seen the conformation of God? ubani oke waphupha uNkulunkulu wambona ukuthi uNkulunkulu nangu ngimphuphile ke namhlanje I dreamt about the Lord. This is how we look like. ubani oke wathi mayelele ebusuku ngibuza At night, I'm South asking Africa On South Africa. ngibuza umfundisi I'm asking for pastor, Ngibuza ubishop. reverend. And Lo mbuzo ngiyazi ngeke this niwuphendule. question you cannot answer. ubani Who oke waphupha have dreamt
wathi mina ngilalile ngaphupha uNkulunkulu wafika uNkulunkulu ubeje This is how his configuration is looking like. ubani owamphupha Who dreamt about? ubani oke wambona Who has seen the shape of God? ukuthi nangu uNkulunkulu Oh, there is God. ngoba kuthiwa He ongabonwayo said, He's the invisible. simbona kanjani How uNkulunkulu do we see the Lord? usebenza kanjani How is he functioning? ngesidalo Through the Messiah. ngoba nawe uyisidalo Because yourself you're a Messiah. ake ngikhuluma imfihlakalo Let me speak the I'm confidentiality. talking Ngiyakhuluma. ngiyabuwa no I'm talking now. modimo God, uri hake buwe nakho ke ngizacisha ibani manje Aish. modimo God, uNkulunkulu God, uthi mangikhulume he says I must talk. lalela la Listen here. that's why athi uNkulunkulu Kungakho God says, abantu bami my people bayafa are dying. bayahlupheka They are suffering. bayabhubha They are getting destroyed ngenxa yokuswela because of lack ulwazi of knowledge. umuntu ongenalo A ulwazi person who's unknowledgeable, udlala inhlupheko that one will suffer. umuntu ongenalo A ulwazi person who's not knowledgeable, nendoda even a man, uma inomuzi if it's got home, ingenalo ulwazi not likamoya having knowledge of the Loyo muzi spirit, loyo. that home udlala imimoya spirits are playing udlala upon them. amadimoni Principalities, Abantu abasebenzi, people are getting unemployed, abaphuphi, people don't dream, akwenzeki lutho nothing is happening. ngoba umnumzane All wekhaya the man here, we akaxhumene cannot connect. Something khona kwenzakalayo is happening. khona kwenzakalayo Something is happening. khona kwenzakalayo It's happening. khona kwenzakalayo It's happening. khona kwenzakalayo The gifts ukuthi zingasebenzi not to be functional. uthi njengabashayithanda I yebaba catch it. yebaba I catch it. yebaba I catch it. yebaba I catch it. Ibabi. I caught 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 it. yethela It's happening. Yethela. It is happening. It is Yethela. happening. Yethela. It is happening. It is Yethela. happening. It Yethela. is happening. Yethela. It is happening. Yethela. It is happening. ayiphuma lento Let it go out. ayiphuma lento Let it go out. ayiphuma lento Let it go out. bekompopha la Put a mic. hey ubalela Who's here? ubalela Who's here? khuluma ubalela Who's here? ubale khona la Who's present here? ubani wena la kule ngane Who are you? wena moya You spirit. khuluma ubani Speak. Who are you? ubalela Who's it? nakamandla power nakamandla There is power. My word. babu pop Put a mic. ubalela Who's here? ubalela Who's here? ubalela Who's here? phansi ya ayisho lento Let it get better. ayisho Let it burn. ayisho Let it burn. Wenzani wena? yini umsebenzi wenu What is your job? yini umsebenzi wenu enizowenza la What is your function that you come to do here? ha Sithunyiwe thina. Sithunyiwe thina. Nithunyiwe? Soqeda ngale ngane. Sent. Le ngane nenhlanhla le ngane lena. Hayi le ngane lena sifuna yendawo le ngane iyahlupheka. Nizoqeda ngayo? Coming to finish her. Zikhala. Thina khona into eyenzakalayo kulo mama loya happening to the nakamandla Power. nakamandla Power. ayisho lento Let it burn. ayisho lento Let it get burned. ayisho lento Let it burn. ayisho Let lento it get burned. ayiphuma lento Let it go out. ayiphuma lento Let it go out. Asindawo thina. Asindawo thina. Asindawo thina. baba nanka amafutha Oh, there's oil.
naka amafutha asentabeni From the mountain, ngibopha imimoya I'm binding spirits, yonke le mimoya all the spirits elapha kule ntombazana and this girl. mayishe Let them get burnt. uma ngimgcoba ngayo When I imbrocate makubuyiswe it, inhlanhla let zakhe her luckies be brought back. ngivula into zakhe Opening her matters. zonke All of them ezithathwe that imimoya are taken by the spirits. lapha vula lapha yes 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 ngithi naka amafutha Say, oil, yasha lento it is burning. yasha It is burning. khala kuye mama kancane khala kuye Distance yourself. yonke ayishe enyaweni All of them must burn through the feet. yes nansi yasha It's burning. nansi iyanyakaza It is burning, shaking. iyanyakaza Shaking. iyanyakaza Shaking it. iyanyakaza Shaking. iyanyakaza It is shaking. iyanyakaza It's shaking. yasha bekuphethe Penny. yasha It is burning. yasha mama Penny. yasha Burning. yasha Burning. yasha Burning. yasha Penny. yasha so Burning. yasha It is burning. yasha yasha It is burning. yasha It is burning. yasha It is burning. yasha Burn. ayiphumelelo Let it go out here. ayishe Let it burn. yasha Let it burn. yasha Burning. yasha It is burning. Nansi yasha It's getting ngibambile burned. I caught it. ngibambile I caught it. yasha yasha It is burning. ayiphume Let it go out Let it here. supply. Oh, what is I it? promise. Let it go out here. ayiphume Let it go. yasha yasha It is burning. yasha It is burning. yasha Burning. 1 Kunye, 2 kubili, 3 kuthathu, 4 kune, 5 kuhlanu, 6 kusithupha, 7 kusikhombisa, 8 shagalombili, 9 shagalolunye, ishumi. Stop. Stop. Come. Oh. What's that game? Come. Is that game? That's okay. Oh, Yes. there is it. Yes, you married There is. Hold it. Yes, Nance. There is it. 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 Nance okay. Nance okay. Shayhlombe. Give a round of applause to the prophet. Akumihlombe. Round of applause to the prophet. Round of applause. Round of applause. Oh, sir. Come to me. What's that game? Oh, sir, to the prophet. Come. Oh, Sukuthuka. Ithi ngisize baba. don't be Size baba. afraid. Ngisize prophet. Help me, prophet. Ithi yonke le moya. All the spirits Yonke le moya. all the Yonke le spirits moya. Ingaphindi ibuye. not come back anymore. Mangiphiliswe. Must be healed. Ingaphindi ibuye. Not come back. Yonke imoya emibi All the Yonke evil imoya emibi. mayihambe spirits, kimi. let them go away from Izinto me. zami My matter mazivuleke. must be open. Mazikhanye. Must be illuminated. Abusise uNkulunkulu. God God bless bless you. you. Yes. Yes. Nanto kuyasha. It's burning. Yes. Yes. Nako. Ayishelento. Let it get burning. Yasha. Let it burn. Yasha. Let it get burning. Yasha ngaphakathi. Burn inside. Yasha ngaphakathi. Burning inside. Yasha ngaphakathi. It's burning inside you. Yasha. It is burning. Yasha. It is burning. Umpop. Umpop. Ayishelento. Let it get Ayisha burned. ngaphakathi. Let it burn inside. Ayisha ngaphakathi. Let it get burned. Ayisha Let ngaphakathi. it burn inside. Ayisha Let it ngaphakathi. burn inside. Ayisha Let it ngaphakathi. burn inside. Ngaphakathi. Inside. Yeah. Mkunyise. Let her swallow it. Pants. That's a pants. She That's must a pants. swallow it. Let her sleep prostrate. Pants. Sleep prostrate. Pants. Yeah. Pants. Let her sleep flat. Put them up. Open the mouth. Iyasha lento. It is burning. Yes. Burning. Iyasha lento. It's burning. Iyasha lento. It's burning. Iyasha It's ngaphakathi. burning inside. Esiswini Inside ngaphakathi. the tummy. Iyasha. It's Iyafutha. burning. Nantsonke. Burning. Nantsonke futhi. Burning, blazing. Nantsonke futhi. It is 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 blazing. Yeah. Iyasha. Burning. Iyasha. It is burning. Iyasha. It is burning. Iyasha ngaphakathi. Burning inside. Wena baba kukhona igazi
Ngicela ukuthi ngileze ngizokutshela into ozoyenza. There is a blood. I'm going to give you the instruction of what to do. Ngizokutshela Tell insebenzo. you whatever you need to do. Engizokusebenza ngayo. That I'm going to utilize to wash you. Ngikugeze. I'm going to Amen, Baba. wash you. Kunegazi elinuka phambi kwakho. Kunegazi wona baba elivezwayo lapha elibi kabi elenza ukuthi nje ungaphumeleli emndenini wakini. Elisukela emumva. Is from the problem. ancient in king. Kunezimpi ezalwa kakhulu. There are Amen, wars Baba. that Amen, fought too much. I'm a fight. Khona izimpi ezalwa kakhulu. Fights. Manje ungithi Fictions. baba ungabe angikuprofeti I should Amen, not ngoba ujwayele la ekhaya. We used to Amen, this Baba. place. but ngifuna ukukusiza. I want to assist you. Khona igazi There elachithekayo. is a bloodshed. Badubulana bodwa baba. Thank you. Yeah. Obaba bakho Yebo baba. Father, Badubulana bodwa baba balwa balwa. they fought. kwachitheka igazi. Kwachitheka igazi. Kwakhona abafayo. Bloodshed, some Thank you. died. Ngizokusiza wena baba. I'm gonna help you, Ngoba Father. ngizokusiza I'm gonna ngizokusiza. help you. Ngicela ukuthi I'm asking ubambelele you to la kumina. get hold to me. Uma ubambelele kumina, If you hold awubambelele me, you kumina, don't hold to ubambelele me. You hold kongithumileyo. to someone who sent me. Amathonga Your wakho, ancestors. amadlozi Your wakho ancestors. azoqaqeka gezeke bavulele indawo phambili bese kulunga indawo zakho. Then your matters will be resolved. Ngakhulu umuntu kamoya engihamba naye wena baba wathi izinto zakini ziboshwe kanti banjani abantu ziboshwe kwaBulawayo Yebo, eZimbabwe uyazi eBulawayo yebo baba. wazi kanjani? Ngazalelwa khona. Thank you. Uzalelwe eBulawayo baba. Uke wangitshela? Cha, Uke wangitshela? Cha, angithi. yebo baba. Angithi utshelwa yimina. Kunjalo, Uyaqala ukungibona futhi. kunjalo. Ngibona ngoba uma ngihlezi kuthiwa ngivula izinto zakho wena baba ngoba izinto zakho zivalwe ngibona igama Zimbabwe. Kunjalo, kunjalo. Ungase Zimbabwe Yebo, eBulawayo. kunjalo. Ngiyazokuvula. Amen baba. Ithonga lakho liyavuma idlozi lakho ukuthi mangiqaqe izinto zakho. Amen baba. Uzongibonga. Amen baba. Ngizokuvulela. Sisa prophet. Ngizokuvulela. Vulele prophet. Ngizokuvulela. Vulele baba. Ngizokuvulela. Vulele prophet. Ngizokuvulela. Vulele baba. Ngizokuvulela. Vulele prophet. Ngizokuvulela. Vulele baba. Ngizokuvulela. Vulele prophet. Amen. Baba uyasazi isibongo esakwaDlamini. Do you know the Laminis? Father? Ngiyasathi sakadlamini bangidala khaboma. Khaboma ke Thank you. Ngiyabonga. Baba, Father? Prophet. lesi sibongo As I'm angithi telling awazi you about ungitshela the ngesibongo son, you didn't tell me esakwaDlamini. anything about Amen. Laminis. Awazi ungitshela ngithi. Angase. Didn't Utshelwa tell me. yimina. I'm telling you. Uyini uDlamini? What relationship? Bakhaboma ke bakadlamini. Ekhakoma wa. Mother-in-law. My mother's side. Kunethonga elikhulu wena baba. There is a great ancestor. Okufuna ukuthi ngikuphakamisele lona bese kuphakama izinto zakho. That I need to exalt for you so that your matter will be uplifted. Sisi prophet. Ngoba wena baba kufuze ngabe ngibona abantu abaningi kufuze ngabe ulandelwa abantu Should abaningi. be a leader there. Ngibona abantu See a abaningi lot of ubashumayeza people, and then futhi Preaching to beza them. kuwena bebika Coming to inkinga report their but problems. laba abantu laba ngibabona beqhela one by I one see one by one them distancing Amen, themselves prophet. consecutively. isonto It's a church. bayaxozuka Bese bachuzuka. Subtracted. Izathu lokungativa ithi ngisize ngizokusiza So help me. Size prophet. size Come on, prophet help me, prophet. size prophet Help me, prophet. size prophet Help me, Size prophet. size Help me, prophet prophet. Size prophet. ngibona umbhalo la baba I see the writing. ngibona umuntu eshona enyangeni I see someone going to the native doctor. Size. uyangizwa baba Can you hear ngibona that umuntu from- eshona enyangeni Going to the biza native igama lakho doctor, kabi call kabi your name in a bad manner. ngikutshela ukuthi uthakwathe Where you will be wished Size from. prophet. mbabane yini umbabane Mbabane. Do you know Mbabane? Babane,
idolobha lelikhulu laSwaziland Babani. Mbabane Mbabane. Baba uyazi khona. Do you ngiyathi know khona. Mbabane? Wazi kanjani? How do you know it? Ixhashane nalo manzi Too much. But kuphakathi eSwazini. Far. Phakathi, Inside Swaziland. Swaziland, but Loya khona ngizokhipha igama lakho. I'm gonna remove your name from Amen. there. Baba uzobuya la I'm gonna come uzongibonga. back for Amen Thanksgiving. prophet. Uyangizwa baba? Can you hear that? prophet. Ubuye la Come uzobonga. back Amen. for Thanksgiving. Ngizokusiza baba. I'm gonna help you, Size Father. prophet. Ngizokusiza. I'm gonna help Size you. prophet. Ithi ngisize Say, baba. help me, Size Father. baba. Ngizokusiza. I'm gonna help Size you. baba. Angithi awukwazi ukukhuluma You nami. did not Awukazi. talk anything Uyaqala to me. ukungibona. First time to see me. Nesibongo sakwaDlamini akwazi ukukhuluma Dlamini kimi. surname, Ngase ngikhulume nothing. lapho. But ngitshela ngaso I'm ekhaya telling you koma about wakho. it. It's a, Khabo ma. Khona isipho Mother sakho surname. esivela ekhaya koma. Umuntu there is a gift from kumele your father. uqaphele. Be careful. That's why ubaba wakho noma Your wakho father wena and your ubhekwe mother, isidalo you are protected. khona amathonga There are ancestors. okumele ukuthi mawufika la When you uwabize. come, you must call them. Mawungasazi isibongo If you sakho don't futhi know your ngizokutshela ukuthi biological uzonikela father, kanjani. that I'm going to give you the instruction how Baba to go about it. ngizokubusisa Yesu. I'm going to bless you. Usise prophet. Ngizokubusisa. I'm going to bless you. Uzongibonga. You're going to Ithi ngisize baba. appreciate Size it. baba. Size prophet. Size prophet. Size prophet. Help me, Size prophet. prophet. Size prophet. Size prophet. Ngizokuzisa. I'm gonna help Idlozi you. lakho lithi Your angikusize. Size ancestor baba. is willing that I Uma must assist you. ithonga If your lakho ancestor, lingekho right, it is not into zakho ngeke okay, ikhanye. your matters will be Ngize la turned ukuzokuvulela. I came here to unlock for you. Ngizongena eMbabane. I'm going to enter Umbaba. Baba Father, ngithi ngibiza ibandla lapha kwakho ngibiza calling the abantu congregation upon you. Babize emagumbini Calling noma people nomhlaba, from ngibiza all ithonga. corners of the world. Hello, I'm Kai. calling the ancestor of the light. Baba Father, uyangazi mina do you know me? Ngiqala ukukubona baba. qala ukungibona First time, see me? usuke waba nabafazi abangaki How many women did you have? Oyedwa ushonile. ya wo ibambe lapho ke Stop now. baba Babili baba bashonile. wo Hey, ma. kunenkinga wena baba Problem, Father? wathi ke umuntu wasezulwini wena baba unenkinga kubantu besimame Talking to the women, you got a problem. uyangizwa baba Do you have a problem? Ngilalele baba. Do you hear that? baba ukusho ngendawo okuthiwa ikwamhlanga Did you ever hear about Ngizwa Umhlanga? ngiyayazi kakhulu la ngikhona. empumalanga Yebo Mpumalanga baba. province. ngaprofet Can I prophesy? ngaprofet Can baba I prophesy? Prophet khulume baba. Can I speak here? Khuluma baba. wathi ke umoya wena baba kumele ngikukhulekise kunomoya owakhandwa umoya kusuka etafelikop tafelikop Tafelkop. Yebo baba. tafelikop Tafelkop. ubani wasempumalanga la Who's come from Langa province? Kanje ngayo. ikuphi Where about? ila uloyiwe khona It's where you are bewitched. Lalele baba. unenkinga wena baba The problem of yabafazi the women. Kunjalo baba. Kunjalo baba. baba Father? baba Baba. wena baba kunenkinga bakusebenzile etafelikop Bewitched at Tafelkop. ngikhulume baba Can I speak, Khuluma Father? prophet. khulume kanti abantu bakwamabhena abanjani uyasazi isibongo sakwamabhena Oh, the Mapenas. Do you Ngiyasazi know baba. them? usazi kanjani How do you know them? Ngisizwa nje bekhuluma ngaso. mabhena Mabhena. sikhona isibongo sakwamabhena There is a surname uloyiwe of- khona ke kuphi tafelikop At Tafelkop. kwamabhena The Mapenas. Ngilalele baba. la uloye khona That's where you are bewitched. awuthi ngikhulume baba Speak, Father. Khuluma baba. Khuluma baba. ngikhulume Can I speak? Khuluma baba. baba uqeda kulobola Did you pay dowries? Angizwa. uqeda kulobola umfazi You paid dowries? Ngicela ukulobola nokushada. thank you Yaba. baba ngizokusiza I'm baba gonna help you. Size baba. ithi ngisize baba Say, help me, Size Father. baba. ngisize baba Size baba. ngisize baba Size Oliver. baba. kukhona into engabe There's ngiyayikhuluma something baba that engeke should ngikhulume disclose. I'm not baba gonna- kunomfazi the woman.
oseduze kwakho osahamba Vicinage emhlabeni left on Kunjalo baba. earth. Kunjalo baba. engimbonayo That is Kunjalo. visible Wahamba to kanjani me. umfazi wakho? How did she die? Wahambele esibhedlela ngase ngihlukene naye. wasohlukene naye Separated. okay ithi ngisize baba Size baba. ngisize baba Size Amen, baba. baba Ah. uzobuya Come uzongibonga back and thank the prophet. ngoba khona inkinga The ekhona problem, umfazi the wakho problem. lona Wow. uzogula bese She's yashona gonna get ill and pass on. uphi njengamanje Where is she now? Usekhaya baba. usase right Is she okay? Hayi on and off. ngifuna ukukusebenza yeso I want to treat you. angitshela baba ngifuna ukuvala ithuna I ngoba want to umkakho close the uzogula ashone The wife is gonna Ngisize, get baba. sick and pass on. but now uNkulunkulu nedlozi lakho kuthiwa Sister, angikusize I must Ngisize, help you. izinto zakho ziyabheda Your ziyaphambana matters are upside Ngisize, down. ngifuna ukukusiza I want to Ngisize, assist baba. you. ngithi ngisize baba Help me, Size baba. ngisize emprofeti Help me, Size prophet. mprofeti. ngisize emprofeti Help me, Size prophet. mprofeti. ngifuna ukuya eTafelkop I want to manje go to Tafelkop kwamabhena right now to the Mabenas. baba onamandla busisa lo baba baba uzobuya uzongibonga ngisho And thank the prophet. uzobuya uzongibonga uzobuya uzongibonga Nkosi kubusisa God bless you. uthi akazi ukuthi ungene You kanjani know how I entered. ufike wazibona esephakathi He found himself already uthi inside. mayifika phakathi washaywa istroke wasonteka ini So, Saka- hlangothi. Asonteka uhlangothi leli laka right nonyawo lakhona lwaqina lwathi lonke uhlangothi awazi ukuthi All ungene side, kanjani how he entered. angazi ngene kanjani. awazi ukuthi ungene I kanjani know how he entered. Kwashisa nasesiswini. kwashisa esiswini ngaphakathi Inside the umzimba belly. kwashisa Heat. ngendlela esiswini ngaphakathi. Kabuhlungu ngisha kabuhlungu. usha ngaphakathi Burning inside. Ubanjwe inkwantshu wonke ngingasawuzwa nje. kodwa kade uyayibulala namhlanje I wanted to Kuba what is it ngingenanga going nje to la. Kuba ngizangena ngabe sekuphelile kahle kahle. or upoison lo He poison. So obuthi uyayibulala ngawo shave the, kill yourself. Consume it. ake sikushayele ihlombe lakho Clap the hands for that. ngizokubeka isandla I'm gonna put a hand upon you. ngifuna uNkulunkulu I ask for God. Inkinga Seek for zakho God. ungakwenzi, The problem, Yesu. do not do it. uNkulunkulu Can you hear uyakuthanda. that? God likes you. ngifuna ukubona uqhamuka la I esontweni want you to see frequenting this church. ngibiza amathonga wakhe okuyilona elimfaye ngaphakathi ukuze liphephise impilo yakhe ngimnikeza isibusiso phezu kwa wonke umthwalo kade ewuthwele ngiyawethula kuye ebusuku namhlanje ngicela ahlanzwe umzimba wonke makahlanzwe
Ngiyabonga ke baba ukuthi uyafakazela ukuthi ungithumile ukuze baqonde laba bantu ukuthi ungithumile. Ngehlisela isibusiso ngivula izinto zakhe. Makabuya buye baba yonke into isiyenzekile enhle. Nkosibusisi. Ndiyazibulisela nami maQhawe asenqabeni. Iyazibulisela imbongi kaMprofeti. Ngesikhathi ngigida la. Bendigida nyani ndivuya ngala R100. Kule nkonzo iphelileyo ubaba umprofeti waintroduce la moto yakhe phaphandle. Wathi ucela abantu bebengekho bamncede kwipetrol. Ndaye ndakhupha R100 ndacela kwi-R50 yathi epetrol i-R50 ndicela imoto. Ndahamba ndayophatha elavili lala moto kaMprofeti. Ndathi xa ndiphatha elavili lala moto kababa umprofeti mna ndicela i-double cab. Into eyenzekileyo ke into yoba njengoba ndilapha nje ndidrayivele i-Isuzu double cab V6 from PE. Nathi abaphandle yizise kuba umprofeti bazokwazi uyisikelele Nkosi.